Nazi ke bakwethu esivuka nazo namhlanje la sithola ukuthi Intaba Yase Dubai iyakhala. Mina lento ngenza ngoba ngicela uthando, bese ukujabulisa abantu. Ngoba ikholo kuzokwenza ukuthi ngipile impilo. Kodwa beni lethu bakwethu silithola namhlanje Intaba Yase Dubai la ithi ikhala ngendoda edla izithukuthuku zayo, ithi selokhu yaphuma lengoma ethi imali eningi akaze athole ngisho elimnyama isenti njengoba lengoma isidonsela ku 12 million viewers. Kanti ke bakwethu uthi cha lensizwa yakwaZulu mina isivele yangiphoxa ngalesenzo sayo. Kanti madoda kulomculo kuhamba kanjani, kanti ubuntu buphi? Isho kanjalo bakwethu Intaba Yase Dubai ithi iyakhala kakhulu ngokuthi zange ithole lutho kuyo lengoma eyaduma umhlaba wonke. Kanti ke bakwethu lo daba seligcwele kuyo yonke indawo bakwethu inkundleni zokuxhumana. Kanti ke uBig Zulu uvelile lapho bekhuluma khona kwi-video esho ukuthi yena akazange adle imali yeNtaba Yase Dubai, uthi wamnikeza imali kwaba inkampani thizeni singeke sidalule ngegama ukuthi yona ekwazile ukuthi idose imali yakhe idle ngendlela engekho right. Kodwa ke bakwethu sithemba ukuthi lo daba luzolunga. Sifuna ukuzwa kuwena ukuthi uthini ke wena kuma comment ngalo phela lo daba layo le ngoma. Cha bakwethu batho ngingapheli kuyahlola mina njengentatheli ye-SP Media TV1 ngicela ukuphuma kanje, ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo.